Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We love you. You are holy. You are marvelous. In the name of You are Jesus. supreme. Baba wethu namandla wonke siyakutusa siyakudumisa in the mighty name of Jesus Christ. We love you, Lord. We love you, Jesus. We love you, God. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 We love Thank you, you, Holy Lord. Spirit. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. I'm restored. I'm renewed. I'm renewed. I'm rebuilt. I'm rebuilt. I am a son of God. I am a son of God. I am born to rule. I am born to rule. I am a king. I am a king. I refuse to die. I refuse to die before my time. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for restoring joy, peace, Happiness happiness in my life. in my life. I thank you, Lord, I thank you, Lord, that have restored that you have restored my healing, My healing. my family, My family. my finances, My finances. my business. My I business. thank you, I Lord, thank you, Lord, that have that restored you have restored everything everything that belongs to that me. belongs to me. I shall not I die, shall not die, but I shall but I live. shall live. I shall not I die, shall not die, but I shall but I live. shall live. I shall not die, I shall not die, but I shall but live. I shall live. Our vision is Completely restoring humanity. Ziyabuya, Save. Sebuyile. Siyabuya. Work and pray. Amen. Ake simshayele uJesu izandla ezinkulu. Singahlala phansi bazalwane. Namhlanje egameni lika Jesu apology for ngabingeleni nje ugesi owenza into zawo. Uyahamba uyabuya siyaxolisa about that. Sound system angazi wenzakalani kuyona. Nakhona futhi siyaxolisa egameni lika Jesu. Awu amen. Ngicela ukuthatha ithuba lokuba ngibingelele pastors uSipho kaMajola. Ngiyabingelela ama elders of the church, diacons and preachers of the word, worshippers and ushers. Kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ngibingelele oseduze kwakho uthi sawubona makhelwane Bishop uthi angibingelele. Media team and everyone in Jesus name. Amen. Praise God. All right. Ngicela singene ezweni lenkosi namhlanje. Ngokuba siye straight kulona. Awu amen. Hallelujah. Amen. Bayethe Thixo wena owenza izulu Jehova balusiwa bayethe Thixo baye wena owenza izulu wena wenza izulu Jehova balusi. Bamtshela nje sethu wathi hlabelela kancane nje makhelwane. Bayethe Thixo wena wenza izulu Jehova wena ungumalusi wa bayethe wena wenza izulu wena wenza izulu Jehova alusi wami bayethe Thixo bayethe wena wenza izulu Jehovah
Nkosi wami. Right, asibuke just ngicela siqale ngo-Ephesians chapter 5 verse number 1. Ephesians chapter 5 verse number 1. Kwaba se-Efesu chapter 5 verse 1. Ake siqale ngaye egameni likaJesu. Amen. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Nihambe othandweni njengalokho uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yenu. Abe ngumnikelo nomhlatshelo. Ngicela uphinde verse number 1. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Yezu lenkosi ibandla lithi amen. Bazalwane, last week sikhulume ngokuthi be a stewardship in this kingdom or in the house of God, as you have to become a son of God. And sikhuluma ngento ethi you cannot become a son or a daughter of the house up until you become a son or a daughter of God, a son of God. Somebody shout amen. So awukwazi ukuba indodana in the house or indodakazi in the house, which is the local church, ungazange waba indodana kaNkulunkulu through Christ Jesus. Somebody shout amen. But last week sigcine ngento ethi ngaye uNkulunkulu moya ingcwele, uNkulunkulu kunikeza igift ekwenza ukuthi wehluke phakathi kwabantu. You cannot be a person who is not unique. Kodwa when uNkulunkulu a creator, when he formed you, wakubumba wakwenza waba unique phakathi kwabantu bonke. And he gave you a gift engakefane negift yomunye umuntu. So lokho kufanele ukwazi ukuthi na awuyona repeat, awuyona futhi awusiyo imitation yomuntu othile. You are unique. Sekhuluma ngento ethi ungayithatha igift uyithukuze. Ngoba mayibuye ukunikezela uzofuna ukwazi ukuthi increase kangakanani. Sathi when Jesus comes back uzofika check into akunikeza yona through umoya ingcwele. Amen. Ukuthi wayisebenzisa yini. Sayivala into yokuba ama furniture sesontweni. Ufika uzosonga izandla. Ukhonze uphuma uhambe. Khona into ebekwe kuwena ofuneka uservice ngayo indlu kaNkulunkulu. So kodwa masiqala sithe everyone is a son of God before you become a son of the house. Somebody shout amen. Sasikhuluma ngezinto ezu2 ukuthi there is a difference between ukuba kuyi-service nokuba kuyi-spiritual growth. Ukukhula kwekamoya nokuba ne-service ukuthi usuneminyaka emingakanani usindisiwe. Ngathi amen wena uhamba nogesi athi uhambile ngicela ukunqanda nje ngibuye nani sizohamba sonke. Somebody shout amen. So now ukuthi kade wasindiswa cannot gives us ukuthi ukhulile enkosini. Ngoba ungaba no 20 years usindisiwe kodwa kuthiwa uyingane when it comes to spiritual growth. Somebody shout amen. So ukuthi uneminyaka emingakanani usindisiwe akusinikeza ukuthi usukhule ngempela. Then sakhuluma into ethi be a steward, then manje ngifuna sikhulume into ethi leadership, because you cannot be a son and then unga end up leadership according to what you have said. This is one of the principles. This is one of the principles that I used to say, and is the principle that is scriptural. Whenever you want to become greater, you need to serve somebody. Sayikhuluma into ethi futhi again ukuserva kuyenza ukuthi userve into igift noma iministry oyithandayo ongayinikezwa ngomoya ingcwele. Ukuthi mawuyiserva lo gift ne ministry leyo bese iyakuthululela ikuthelele.
ube ugcine usuyiyona lento akade uyiseva kodwa ngesiyona into akade ukhandelwe yona. Ngoba kuyenze ukuthi na kube khona iministry or igift or office othandayo in the house of God, bese uyalandela uba seduze komuntu ngoba akekho umuntu othola iziqhamo angazi zokubeka kanjani, othola ama benefit, let me put it in that way, othola ama benefit office angalisevanga. Wonke umuntu uma ezothola ama benefit ufuneka aqala save lelo office lelo ukuze athola ama benefit alo. When kunento esingathi ama office, kunento futhi engama gift khona engama ministries like akekho umuntu ongabizwa abizelwe ekubeni ihealer. Amen. Because like when we are doing a deliverance and a healing, it's a gift. Amen. It's a gift oyitholayo kodwa ukwazi ukuyithola ungasevanga umuntu uhambe phambili. Then bese kuthola ukuthi isiyehlela kubani kuwena leyo gift leyo. Now ke ngiya entweni ethi whenever you want to become greater you need to serve a certain ministry or a certain office so that you'll become greater. You need to serve a certain anointing so that you'll become greater. I don't know, there is a trend ethi phansi kokugcobo lwendoda ethile angifuni ukungena kuyona. Amen. But ngifuna ukuthi na everyone has an authority in a different office alidayo. You cannot lead i-office ethile ungenayo authority. Let me just prove that ukuthi na i-authority uyithola ngokuthi userve i-office ethile. Uma uJesu ezobiza abafundi bakhe Matthew chapter 10 verse number 1 in the amplified version, he summoned his 12 disciples and he gave them power and authority. Power and authority. Power function. Authority function because when you are active. I mean power. It function because you are active. But the authority function even though you are not active. That is an authority. The authority, it is something oyinikezwa owenziwa uNkulunkulu ukuthi na kube uyena osebenzayo, but ipower wena osifuna kusebenza ukuze ipower ibe kwi-action. Ngicela ukudlula kuleyo nto leyo. Luke chapter 7 verse number 4 wehluye ezansi, ngiyakhotha njalo sikafika lento engifuna sifike yona. Luke chapter 7 verse number 4 wehluye ezansi ukhuluma ngokuthi that man was under the certain authority and have a power and an anointing. When we speak about the anointing, ugcobo wonke umuntu is anointed in a certain office. Like uma ngiumprofeti, amen, mangumprofeti kufanele ngingabe angikwazi ukuba umprofeti ngingenziwanga. Khona umprofeti owenziwe, khona umprofeti obiziwe. Lo wenziwa i-office umprofeti. Lo okwi-office wenziwa uJesu ombizile. So he summoned his 12 disciples and he gave them power and authority. Authority is an anointing. The authority it is an anointing. The authority ngicela ukuphinde ngiyigcizelele akusiwena osebenzayo, but the authority the anointing esebenzayo. The anointing isebenza wena ungenzanga lutho. Khona umuntu ngizongizwa futhi. When uJesu efika he was carrying a glory. Efika eMagadara kunendoda enamademoni okay uligiona ngithi siyakhumbula. Seniphatha kabi nithi ngikhuluma la phansi kanjena. Kunendoda enama legion. uJesu azange akhulume but wanyathela umhlabathi engakafiki la indoda ehleli khona. I-authority anointing yathinta indoda enamademoni engakafiki uJesu engakaveli ngokwesiqo, but the anointing was working. We cannot dispute ukuthi there are people who has the anointing of God, because uNkulunkulu mayekubiza akakubizi ngezimpahla zakho, but ukubiza bese egqokisa amandla akhe that will make you ukuthi na uwehluke phakathi kwabantu. You cannot do a work of God ungumuntu phaqa. Ngeke uwenze umsebenzi kaNkulunkulu, awukho lula. Umsebenzi kaNkulunkulu awukho lula, but umsebenzi kaNkulunkulu udinga ukuthi ubizwe
mawuqeda ukubizwa bese uvuma ukwenziwa. And kukho ukwenziwa kukhona into yokumbathiswa amandla angafani namandla abanye abantu. Ngazi amen ukhona la ekhaya. Mina kunento engafuna ukuthi maku-correct mistake bese kushaya into scriptural. Uzongeza umuntu okhona under this. Amen. Let me just say this. Ake ngiphinde futhi. Maku-correct mistake ekhona ngoba khona abantu abagweve ngogcobo befuna ukwenza abantu babe ngemkhovu yabo. Bese ke akufanele ukuthi makuthi khona abantu abafuna ukwenza abantu babe emkhovu yabo bese si dispute into scriptural. Because you cannot work the work of God without God anointing you. uNkulunkulu ufuna akugcoba ukuze ngoba leli gama elithi anointing lisho ohlukileyo okhethelwe ohluswe phakathi kwabantu. Angazi amen ukhona. So lento yokuhluswa phakathi kwabantu ikwenza ukuthi ukwazi ukusebenza noma amen noma inyama yakhe ingathandi. Uthola ukuthi ena le power naleli ugcobo yilona olisebenza wena ngisho ungasafuni. Ngizokhothela futhi ama scriptures. uJona mayebizwa he was a prophet but uthunywe eNiniva inyama yakhe ayithandi ngokwazi history yaseNiniva. Then wathatha a wrong direction umkhumbi oyapi eTarashish. Wathatha umkhumbi obheke eTarashish. Why eTarashish? Akazi ukuthi uNkulunkulu umgcobele iNiniva. And God has anointed him for Nineveh. But uma ke sebanjwe inhlanzi esekwenzeke yonke into kwathathwa inhlanzi yayumfaka yamkhafula olwandle. Before that kukhona la khona uJona ahamba athi uNkulunkulu angiye eNineveh before athathe iTransport. Uthi uNkulunkulu angiye eNineveh. Uthi ngeke ngize ngilibeke ngoba abantu abaseNineveh bayabulalana. Bazongibulala akasayi ngoba uNkulunkulu khona into efuneka ikhave. Awukhavwa yiyo yonke into but ukhavwa yi-anointing. Okwenza ukuthi noma uphakathi kwabantu abakudlisa imithi ngeke usurvive kulento kaJesu. Mawunga anointwanga. Manje ngifuna ukuyikhuluma la ngicela ukubuyela epulpit ngiyikhulume kahle amen ngiyikhulume kahle epulpit ngicela ukuyikhuluma la akekho umuntu obizwa ngagcotshwa akekho umuntu obizwa ngagcotshwa akekho ngoba mawubizwa awukwazi ukusebenza ngempahla zakho kodwa mawubizwa kufuneka usebenze ngezinto zakhe ingakho phela mawuJesu ezozalwa uthi lona kuyakwenza kanjani usathi ke umoya kaNkulunkulu uzosibekela isibeletho sakho and lokho ozokhulelwa kuzobe ngavele ebantwini kodwa kuzobe kuvela kuphi kuNkulunkulu. Then wazala uMary into engafani nabantu ingane ehlukile. Mhlawumbe ngikwenzele futhi an example. Somebody shout amen. Ngakwenzela futhi example. When uMoses ezalwa uMoses uGcobo because he was anointed before afike esibelethweni uGcobo lwenza ukuba ethe efike eNile emfuleni eNile abe protected. It was the anointing eyamprotecta phakathi kweingwenya zasebeni lwaseNile ingwenya ezidla abantu but azimdlanga yena. Yini protect uDaniel when uDaniel 3 times a day thandaza evula ifastele libhekise eJerusalem uGcobo lwaseJerusalem alohlela phezu kwakhe kwathi esemphandini weingonyama zahlule kumudla wayizingamudla akafani nabantu baseBhabheli uyi-anointing. Lento ye-anointing yinto okufanele singayiphiki siyiphikiswa ukuthi khona abantu abafuna ukwenza abantu umkhovu yabo bese kube ngathi ayikho. I dispute into yokufika ukhonze bese wehla uphakama ngento osetshenziswa mawehla pulpit asikufika uhumble
ngoba uyazi ukuthi akusiwena osebenzayo but iland phakahlakade uyigqoka umela while you are serving the church. Lena angiyesabi silive kuFacebook angisabi lutho. Ngicorrecta ngoba sahlupha mhla kungena ama devil worshippers egunda abantu inwele enza yonke into. Ngoba nabagqoka inwele manje yiba babe busy bethu ama devil worshipper kodwa niyayifaka ngithi. Niyayifaka ngithi nanithi ekanina kodwa niyayifaka. Angiyekeni niyayifaka kodwa nanithi ekanina idimoni unini. Ama devil worshipper aphuma emzimbeni. Kwangathi ukuphuma emzimbeni into ama devil worshipper kanti into yethu. Namhlanje sikwazi ukusebenzisa amafutha asetshenziswa kuthiwa ukhona nogulayo phakathi kwenu akabiza amalungu ebandla amgcobe ngamafutha besenze njani ayamthandazela. Asakwazi ukwasebenzisa amafutha ngoba asetshenziswa abantu abarong. Manje sengazuthi unscriptural kanti scriptural ngenxa ukuthi amisuswe ngabantu. Angikwazi ukuchitha into scriptural bese ngiyichitha ngenxa yokuthi kukhona abantu abayimisuzile bese ngithi ayikho. Uma uJesu bekade egcotshiwe ukuthi akasebenza kwahle yena singasebenzi thina. Akekho umuntu ozwayo. Akwahle yena uJesu azokwenza nje azosebenza. Thina we are co-workers with Christ esibizwe ensimini. Nina nafa kunye naye. Navuswa kunye naye. Nayohlaliswe ehlalweni esodwa. The same authority that Jesus has, it is the same authority that is upon us esibiziwe. Uthi uJesu mina ngifusa abafile. Wathi uJesu mina ngisukumisa ishosha. Wathi ngiphilisa impumputhe. Wathi kodwa nina eniseklasini lami niyokwenza ongaphezulu kwalokho engikwenzile. Wayesekhuluma namazwi la wathi ningaqala ukusebenza ningagqotshwanga. Abekha abantu. Kana umjala sethu ningaqala ukusebenza ningagqotshwanga. Niyosuka la manje ngoba ngihamba nje ngefu njengoba ngiphakama ngefu. Sukani ke nina la nishona eJerusalem. Nifike nihlale khona nilindele ugqobo. Nilindele intambiso. Bekha abantu abangizwa. Kamjala sethu ukuthi asikwazi ukusebenza singayitholanga into esehlusayo. Thina lothu ugqobo luzangana ngamafutha ngamandla kamoya oyingcwele. Kwathi ngosuku lwePentecoste uma kwehla amandla abantu bathi babebhekana babona imlilo phezu kwamakhanda. Babona imlilo phezu kweinhloko zabo ihlonti zomlilo. Leyo nto yayisho yini? Yayisho ukuthi uJesu was anointed. Nine baphatiswa uJohana mayiphakama emanzini ephakamisa ikhanda kwavuleka izulu kwase kwehla umoya ongesimo sejuba. Wathi lo iphimbo elikhuluma after that indodana yami le engithokozile ngayo is when I anoint him. I anoint him. I anoint him. I anoint him. I anoint him in front of you. I anoint him. Just said to that wagqotshwa. Abapostoli babegqotshwa bona bagqotshwa kwi-upper room. Bagqotshwa kuthi kwizenzo chapter 2. Uma behlelwa ngamandla baphakama basabona amavaka. OPeter sebephakama bathi lo Jesu enambethelayo uyena lesimshumayelayo. Nalokho kusehlele akhona ukuthi sidakiwe siphuza utshwala kodwa ngamandla kamoya oyingcwele. Now that was an anointing because kwangafanele behambe bengagqotshwanga. Yingakho mabesebenza laba basebenzayo. Ngicela angazi ukuthi ngikhuluma konse njani kodwa yingakho mabesebenza laba basebenzayo niyabakhumbula bakhipha amadimoni niyabakhumbula. Bakhipha amadimoni ababuza athi uJesu siyamazi noPaulus siyamazi ningobani nini? Because they were doing the work of God bengabekwanga izandla.
zithini izandla bengagqotshwanga. Amadimoni awasaba uBM Buthelezi, uBishop Buthelezi. Amadimoni asaba into engagqotshwa ngayo mhla ngehluswa. Ena yayazi ukuthi mangangayithinta aphathwa izisu amadimoni. Yinto engahluke ngayo. Njalo sethu izinto engehluke ngayo. Everyone is anointed for certain people, for certain nation. Ngeke mina ngishiya bakithi ngiyohlala eMandiyeni ngoba angibizelwa ngeMandiyeni. Khona ababizelwe eMandiyeni ukuthi bashumayele uJesu. Bagqotshelwa libona amandiya futhi. Mina ngigqotshelwe nina mina. Ngibizwe ngagqotshelwa nina. Nina niphambi kwami ngigqotshelwe nina. Angimanga kubantu abarong, ngime kubantu engigqotshelwe bona. Uma ngagqotshiwa kusho ukuthi kufuneka ngenze njani? Angiyofuna umsebenzi. Ngoba akekho umuntu osebenzayo enganikezwanga isitifiketi sokusebenza. Kodwa amen awukho la ekhaya, amen awukho la ekhaya. Uthi ke chapter 7, I've got an authority, I'm anointed ngihlele ehlalweni. So uthi mangikhomba ngithamba laphana aye, mangithi woza la eze. Uthi kodwa I've realized into eyi-1 Jesu. Ngangeni phahla phansi kwephahla lwendlu yami. Kodwa yishizwe. Nami ngine authority nginogcobo lokuthi ngithuma abantu bathumeke. Babizeke. Kodwa manje iauthority yami ayikwazi ukuvusa ofile. Bengakabi nalo ugcobo lokuvusa abafile. Kodwa ngiyazi wena uthi nogcobo lokuvusa abafile. Usethi ke Jesu ungangeni phasi kwephahla lwendlu yami ngoba ugcobo enginalo ngilibona lisebenza noma ngingekho. Nawe khuluma la ukhona ngiyakholwa ukuthi lolu gcobo lwakho luzokwazi ukuthi luvuse umuntu ofileyo. So is somebody or acknowledgeayo ukuthi there is an anointing. Angazi why ngingena kulento lena. Angazi why ngingena kulento. Ukuthi angisi umuntu ocorrectayo. Amen. Angicorrect futhi anginayo lo power yokucorrecta kodwa nginento ethi angashayi into ekhona. Ishawe ngenxa ukuthi khona abantu abamisuse utho. Let me just tell you. Jesus was anointed. And after Jesus, uJesu wathi lokho akade kukimi engikuthathe kubaba sengikushiya kunina. Washo nto ugcoba kalishika. Kuyashisa. Waza mlefu waza. Ngizokwenza lesi lelokhuzana lekamera. Ake ngixolisa bobaba. Cha imali lapha mlefu bani othe eduze. Bambelite was. Yes, beka zo2 izandla. Beka zo2 izandla. Waza baba Shawu. Zibeke zo2 izandla. God uNkulunkulu lo. Uthi uNkulunkulu ngiyafuna ukwehla ngemhlabeni kubantu. Kodwa ngizawukwehla kanjani? Ngine power yonke kodwa ngikwazi ukuvele ngivondle. Ngehle ngiyakubona ngoba sasikade sihlangene nomuntu kodwa saxabana nomuntu. Saxatshaniswa isona. Umuntu wahlukana nami. Uthi manje sengifuna ukumbuyisela back la wayekhona umuntu. Uthi kodwa ngizomlanda kanjani? Kwase kuthiwa kusebenza iprinciple. Inyoka mayensimini yahlule ukuthi yensimini ingathola inganawo umzimba ngoba inyoka kusho not inyoka ayisiyo uSatan but inyoka yaba uSatan the day ivuma voluntarily ngomzimba wayo. Angiphinde futhi inyoka ayisiyo uSatan kodwa inyoka yaba uSatan mhla ivuma ngomzimba ukuthi unikeze uSatan umzimba wawo senze njani wa honor uSatan isi uSatan inyoka ngenxa yokuthi yanikezela ngomzimba wayo. So uSathane angithi uSathane ubani ungumoya akakwazi ukwehla emhlabeni akhulume nabantu abasemzimbeni yena engenawo umzimba. Manje lapha ensimini yaseEden kwakhona Adam noEva akazi ukuthi uza khulume nabo uzothatha mphi umzimba. Wayesecinge izilwane ezinomzimba. Wathola ukuthi kuthiwa kwakuyisilwane yona inyoka kodwa inobuqilana
kusho ukuthi wakwazi ukungena ngakuyona wathi ngicela umboleka umzimba inyoka yenze njani yaboleka uSathane umzimba uyabona ke angithi manje isifuna ukwenza njani ukuya kuEva kodwa ifuna umzimba ukuze ifike kuEva yahamba ke ngomzimba yafika kuEva na uNkulunkulu uthi ngiyafuna ukwehla ngibabuyise kodwa manje kanjani ngoba kufanele ngithola umzimba now mayifuna ukuthola umzimba kwase kuvezwa abantu uMary ngiyashothanisa kwavezwa abantu uMary mtshela umthetho sethu siwaveza uMary ongayazi indoda ukuze ngaxabana amasidi imbewu kwafuneka umuntu kunesizathu sokuthi wayengayazi indoda abekho abantu abangizwayo kunesizathu ukuthi wayengayazi indoda hayi ukuthi bangayazi indoda siyabonga kodwa ke kunesizathu sokuthi wayengayazi indoda amen awukho la ekhaya ekameni kaJesu siyabonga now isizathu ukuthi akufanele kufike isidi yasezulwini phezulu kwesidi yasemhlabeni ngoba lokho okuzobumbeka esibelethweni singasanyakazi kakhulu lokho okuzobumbeka esibelethweni yilokho ofanele ukuthi kwenze njani kulandizwe kubuyisela izwe kuNkulunkulu kodwa manje ukulibuyisela kanjani izwe kuNkulunkulu uNkulunkulu udinga umzimba uJesu wayekhona before uMary abekhona kodwa kwadingakala ukuthi ena kube khona uMary ukuze uJesu alende ukuze uJesu afike so now uJesu wasenze njani uNkulunkulu wadedela ulizwi kodwa ulizwi wafika wakha waba inyama wayesethi kusukela manje yonke into ekimi ngiyithulula la uma efika uJesu wathi engikuphethe akuveli kimi kodwa ngithunywe uBaba abekho abantu God has anointed me ukuba ngenze njani ngephula ijoka la lenhlupheko nabanjani angithi nayikhumbula izayi ungigcobile ukuthi enze njani ngiphula ijoka awu amen uJesu wazi nangempela wafika wasifakaza leso scripture esethempelini neminyaka em12 ehle nentshebe wafakazela leso scripture leso now nangu uJesu usethi ke uNkulunkulu uyafisa ukukhuluma nathi kodwa akakwazi kodwa wayesekwazi ukukhuluma nathi ngoJesu ngicela ubuka sethu ukuthi mtshela sethu ukuthi emakhaya akakwazi ukukhuluma lo enganikeziwe igunya akakwazi futhi ukukhuluma enganikeziwa ngeauthority uJesu ukhuluma ngoba une backup abengizwa une backup kabani kababa wakhe yingakho yonke into eyenzeka nasesiphambano uthi baba awu amen bathethelele mayisethi uNkulunkulu wami wayengasakhulumi yena uJesu kodwa kwasekhuluma inyama kaMary okay siyeke le kwangakhuluma uJesu ngoba uJesu mayima address akakwazi ukuthi uNkulunkulu wami mayima address uthi baba kodwa mayithi uNkulunkulu wami ngishela ngicomplaina not the inner part not Christ ucomplain inyama ebethelwe abekho abantu abangizwa kucomplaina ini inyama just sethu secomplain inyama ngoba kuyenzeka ugcwala uNkulunkulu ngaphakathi kodwa nenyama bese yacomplaina kwesisikhathi abanye ababackslide ngenxa ukuthi kucomplain inyama not into kaNkulunkulu efakwe assignment onikezwena isobe yaphela but into engacomplain inyama ngenzana namhlanje complaina yona inyama but akakwazanga uqala ukusebenza kungenzanga kanjani angazange anikeze authority uthi uJesu konke engikwenzayo nengikhulumayo angikuthathi kimi kodwa ngithatha kubaba ongithumileyo wayise uJesu mayiqeda imishini yakhe 3.5 years obuqale na 30 ukwenza into ayithunyiwe yonke leminye iminyaka ngoba boyivamisa indawo isikhathi sokusithela 30 years ubesithele 30 years ubesithele 30 years bovamisa ukuthi usetshenziswa kodwa sikwazi ukusithela kwakho ukuthi wasithela nini lokhu kusithela kunokufunda kunezinto eziningi ozoyisebenzisa kulo 3.5 years ngenze usebenze 3.5 years kodwa usithele more than 30 into oyiqoqe 30 years uthotha uzoyisebenzisa ngo3.5 ngizwa ngabantu abakhulile kuleyo ngoba akusona sonke isikhathi okufuneka uvele kanti awukakaqosha imaterial awabekho abantu akusona sonke isikhathi mthinto sethu akusona sonke isikhathi okufuneka uvele kanti imaterial awunayo ngoba sizothiwa mase kuthiwa vela bese siyabona ukuthi khona okushodayo yingakho manje ababizwa manje abafuna ukuhlala phansi bafuna imicrophone bengaqeqeshwanga ngikhuluma ngedwa la ekhaya ngikhuluma ngedwa
thina sazi ukwashela abantu ukwashela ingcebo kaNkulunkulu ayinela sibiziwe more than 7 years ngibiziwe more than 7 years ngiseva ngeke abamanje baseve 7 years uthe seva nje unyaka odwa ethi khona into esikhulumile kumina ngonyaka ozayo usevula ibandla usemisa u1 Paul onesikete setende elibhabhazelayo elidabukile sekukhona neyingane ezincane ezimbili nesalukazana esisodwa ngoba naso asikwazanga ukusala ekhaya ngenxa uthi izingane beziye enkonzweni uthi uyafika uyahlala lapha emuva kule tende elibhakuzayo na 1 Paul uyeza ukuthi lo muntu akaqoqanga imaterial yalento azoyenza manje ningizwa kodwa ngiyashumayela kulungile akayiqoqanga imaterial boyifuna into yokusithela kanti uqoqa imaterial ezokusebenzisa 3.5 years kulo 3.5 years ushila gas ngesikhathi esincane ushile gas kanti indaba yakhe ayisuka ku3.5 years isuka from day 1 ufika nethu busafunda ezinye izinto oyifundayo yizinto ongayi-understand nongazi ukuthi uzoyidinga nini lento ukuthi uzalwa umbazi nje bekho abantu abangithi lento ukuthi uzalwa umbazi wayengazi ukuthi lento uzoyidinga kwi-mission end khona ngizwa kwi-mission end njengosethi kwi-mission end ngoba lokhu kuthwala isiphambano akusiyo uNkulunkulu kuphela wayemnikeza amandla but he was trained ngoba uzalwa uJoseph akade bazi ehamba naye ayobaza it was a purpose of God ukuzalelwa kwaJoseph ukuze atrainwe ngento azoyidinga kwi-mission nakwi-plan mayisithwele isiphambano uthwele into ayaziyo ethwala ingodo bayibaza bekhipha ingqoko bekhipha yonke into kwathi ungamthinto seduze ukuthi wasesikhathi ufunda into ongayi-understand kanti ikhona kwi-plan uqoqa imaterial uqoqa ipower uqoqa i-energy uqoqa kodwa ngazi nakho nje seduze ukuthi nanguNkulunkulu wayesethi angikwazi ukwehla kodwa ngehle ngayo uKristu uKristu wafika waba uJesu mayifika la uJesu wasebenza 3.5 years wayesethi mabethi abafundi hlala nathi hlala bathi hlala na bathi hlala na awulishonile khona umuntu ongajongozela kodwa ngikhuluma into enjena umthakathi phela lo ngampheka umuntu amhle ngiqinisile khona umuntu ongozela ngikhuluma into enjena umthinte ngimshaya ngempama noGcobo lo ongathi uyozela eduza umnikeza impama nje noGcobo awu amen uthozela kanjani uthozela kanjani somebody shout amen mthina seduze uthi makhelwane mthinte uthi kwesisikhathi kukhona isikhathi ofuneka usebenze bese uyaqeda ithemu yakho he was anointed but he was anointed to establish the kingdom ayilethe emhlabeni wayesethi mabethi hlala nami bathi hlala nami yebo ke lishonini manje uJesu uthi uyahamba bathi ungasahambi hlala nami yebo lisho uthi mangahambi ngibambezela umuntu olandela emveni kwami oqotshelwe nina abekho abantu mina ngiqotshelwe nina ukuthi nginifundise but khona oqotshelwe nina osemveni kwami cela ukumathula before ngihamba ngidedeleni ngihambe ngoba mangahambi ngeke afike umoya engcwele uthi lokho engimfundise khona kuleli class nongezwanga mayefika yena uzonifundisa nenze kube ngokucacile ngikhulumileyo abekhabanga Josephus uthi mayefika yena useyocacisa neclass elingezwanga eclassini ukuthi yiziphi izinto engangizisho uthi ngenzeka mina uthi noma ngikhulumile kodwa ngingakacacela yingakho bathi besahleli bathi awu Jesu yini ukhazimule wena sibona noMose sabona noElias mazu Elia kodwa simbonile bathi ke kodwa kulungile ke manje Jesu yithina kanti singathandazi njengawe awu amen usethi ke
ngicela ukuthi ngenze kanje uma ngisekhona vele ngeni understand into yalento engiyenza ngoba kukhona owenza kuba ngibe namandla uyeza emveni kwami kodwa nginikeza umthandazo wengqondo anothi manihlangana nithi baba wethu osezulwini malingcwelisa igama lakho lo mthandazo uphethe ikingdom yonke uphethe imission yomuntu osemhlabeni uthi kodwa wengqondo le uthi kodwa ke lozayo uyakunibubulela ani ukwaze niyakusho kuye kodwa yena uyakunikeza amazwi aphinda niinterpretele kuyena uNkulunkulu yini akade nizama ukuyisho awabekha abantu uthi uJesu mina ngiqotshelwe nina kulesi sikhathi kodwa angikwazi ukunenzisa lento eniyicelayo khona oqotshelwe lento eniyicelayo uma kafika angeke ngidabule ukunderstand ukuthi yini le akade yenzeka ngibilo ngoba nami ngihamba ngembethela uthi mangahamba ngeke afike umoya ingcwele ngoba lo moya ingcwele uyena oqotshelwe nina mase ngihambile yingakho ningaqala ukuhamba ningaphuma eJerusalem engafikanga moya ingcwele wayeseyafika kwizenzo chapter 2 wabeka izandla kubapostoli wathi sukani ke manje nginiqobile hambani iJudiya lonke hambani iSamaria lonke lento eyenzeke kini lolu qobo yilona lizoniphusha awabekha abantu Jerusalem ukuthi abapostoli they were anointed for certain nations ngiyashaya ngiyaxeka yini angithi ngikhuluma iBhayibheli uyazi uNkulunkulu wabona kubafundi abawu12 wabona uNkulunkulu ukuthi wo bonke laba bantu banengqondo ejudgmental labantu engibashile bajudgmental bathi abezizwa abaqualify wayesethi angiyibambela umuntu noma sengahamba kodwa ngiyibambela umuntu oyipolitician ozobulala bona wamehla ebheke eDamaseko uPaul wathi ebheke eDamaseko washawa into engathula unyazi wabona uJesu entweni engathula unyazi uJesu wakhuluma naye we Saul ungizingelelane naye wathi uSaul angizingeli wena ubani wena othi ngizingela wena ubani wena wathi angizingeli wena mina ngiyoyibulalela ibandla nje ehlangana eDamaseko ethandazayo ngithunyiwe kuthiwa ngiyobulala lona wathi awuzingeli ibandla kodwa awuzingela mina wayesethi kanti ubani wena wayesethi mina ngilo mzingela uKristu awuJesu Kristu lo mzingelayo wayese waphansi maye waphansi uPaul uthi ke ngasashaywa yinte eyunyazi umsindo owaba khona sawa sonke phansi uthi kodwa iphimba silizwanga sonke because there was someone who was anointed noma shawa yinto sonke siwaphansi kodwa siqotshwanga sonke awabekha abantu sawa sonke phansi sathi sesiphansi wayesethi hayi asilizwanga sonke iphimbo lo wakhulumayo entweni olunyazi uthi ke lwazi lesiwa yimina ngaxoxa naye wayesenginikeza ukuthi lento izo unlockwa yehlele endlini kaCornelius nawe wanginikeza i-direction ungumpostoli hayi wabezizwe kodwa uNkulunkulu ubona bezizwe bevalelwe ngaphandle wayesehamba efike ethi wena ngiyakubiza ngigcobile ukuthi uyawufohla kwabezizwe ubuye nabo abazalwana oPeter abapostoli bathi thina sazi ukuthi ligcotshelwe hayi abezizwe abalwa naye uPaul wayesethi uPaul hayi bafowethu nani nibizwe ngalo nagcotshwa ngendlela engigcotshwe ngayo nami inkosi ngigqobela ukuthi ngilanda abezizwe ngidedeleni ngisebenze ngokogqobo lwami nangokobizo lwami everyone is anointed for a certain people wonke umfundisi anointed for abantu abathile bagcotshwa bonke umoya ingcwele lo angithi nangu uNkulunkulu ubani uJesu umoya ingcwele abapostoli bagcotshwa abapostoli kodwa bangasebenza ngendlela efanayo
Because uqobo lwabo lwangafani. Then uma besuka abapostoli bathi ke thina ke sebema bebiza bathi sothatha kumoya owethu sibeke phezulu kwenu siundlulisele kunini. Uthi kodwa akusiwo umoya okithi. Umoya siwuthathe kubani? Ngomoya ingcwele siwuthathe kuKristu Jesu. uKristu uKristu. Ngomoya ingcwele siwuthathe kubani? kuKristu Jesu. uKristu Jesu ethatha kubani? kuNkulunkulu. Kubaba. Kusho ukuthi lento injani? Isuka la indlule la isuke la indlule la. uJohn was anointed makuphela isikhathi sakhe saphela kwangena uJesu. So njalo umuntu ba anointed bawufa sekuphela isikhathi sakhe khona uzongena emveni kwakho. Khona umuntu athi ngizwile bishop. Yabona into yaxabanisa uPaul noNokuzana bengabapostoli noPetro. Baxatshaniswa ukuthi wonke umuntu ufuna umuntu abizwe ngobizo ngendlela abizwe ngayo. Angizwanga nongizwa ngelinye ilanga. Mawubiziwe ubizwe ngendlela yakho. Ungafuni sibizwe ngendlela yakho. Ngoba mawubizwe ngendlela yakho uzosithi wena unabantu bawubizelwe bona. Akusibo bonke abafuna lo Jesu omshumayela ngendlela omshumayela ngayo. Kodwa sonke shumayela uJesu ophilayo. Asibalethe abantu kithi siyabandlulisa sibase kuJesu Kristu ukuthi sibashumaye sibalethe banjani abafana nabantu. Ophunyuka enkempeni kaElisha uyodliwa inkemba kaJehu. Well, there are certain people, just said to say, there are certain people abangebe kuzwe nje ufake iduku. Thina sethu sikhona abantu abangebe kuzwe ufake iduku. Lo ucelile uye emsebenzini nganyakazi umuntu. Ucelile uyongena manje emsebenzini. Wena mangacelanga uhleli phansi. Amen. Ngicela umtshela sethu ukuthi khona abantu abangebe kuzwe ufake iduku. Nani ngixolele bafowethu. Khona kusho ukuthi masizofuna abantu befake iduku bonke. Kusho ukuthi umbuso uzoba limited. Ngoba khona abangalifuni iduku. Angikwazi uku-accommodate umuntu olifunayo nongalifuni. Ngoba ivangela akusilone labantu abanje. Abagqoke ngendlela ethile. Kodwa ivangela la wonke umuntu. UmSuthu, uMndiya, uMshangane, iSulumane. NeSulumane ufuna ngene lingagunyula indlela egqoka ngayo. Ahlale namahlalo sikubone la. Lihle namehlalo ngoba iculture yalo. Angithi mina ngiyifundile ukuthi why namehlalo kanje kuthiwa ngokweculture yabo uyiproperty yomyeni wakhe akufanele ahambe ebonwa amanye amadoda akamuhlele amanye amadoda muhlele yena umyeni wakhe hayi futhi egcekene ekamereni angizwanga umyeni wakhe kuthi usasindisiwe usezovesa kusho ukuthi simhlukanisa nomyeni wakho obhilivela ukuthi akufanele ahambe vela kubo bonke abantu ngoba iculture yabo iculture yabo so angikwazi ukulisululiza ngoba manje ngalisululiza ngizolahla beSuthu awungakhuluma madoda ngakhuluma manje ngalisululiza ngizolahla abaPedi manje ngalisululiza ngizolahla amandiya manje ngazululaza ngizolahlekelwa umlungu ongena eminyango eyifakela ibhluwe lakhe no stomach out ngihlangana naphi no stomach out wakhe ngoba ngihlangana nokuphakamisa uJesu yena abadonse ngoba eziye zezinto ofuneka siye kuzona ukuthi kwesisikhathi sithula hayi ngoba singaboni ngoba kusithini esenza abantu umoya ingcwele owenza abantu kuthi umuntu efika egqoka ustomach out athi uyaqalaza bonke ngathi abawufakile ngathi abawufakile engathi abawufakile nesonto elilandela ngeke sawufaka ngingashongo lutho ngostomach out wakhe ngoba ezinye zezinto engamathatha kuzona niyathanda ukuthi yiloke bangake sibalahlayo ngoyiloke bengayifuni insindiso yethu awungakhuluma madoda awungakhuluma bangaka balahlekayo mthetho sethu bangaka balahlekayo ngoba uyingane mawubona umuntu egqoka ibhluku ushintsha ushumela ngebhluku sewuyeke abantu abangawafakile amabhluku uyoshumayisa umuntu oyedwa ufaka ibhluku ucabanga ukuthi uzomthatha noJesu wakhe mawusumshumayisile ngoba uzocasulwa ukuthi ushaya into ayithandayo phakamisa uJesu bese uJesu ashintsha indlela agqoka ngayo ashintsha icharacter yakhe mina ngasonto esontweni
elalithi awungacishe ngasho awu amen ngacishe ngasho somebody shout amen cishe ngasho so lelo sonto lele ngasonta kulona kwafika kushunyela uJesu ophakama usindisayo 2 weeks attended and izwi liyashunyela kodwa elesithathu sekuthiwa kuyembulwa ngesikhathi wembulwa wena okunishaba kuthiwa uqhamuke eFaith Mission uyophuma ikhanda lisangene nekulala ebusuku uyazi ukuthi leyo nto leyo ngangiyibona upoison ukuthi singafika shumela uJesu bese kuthi ngesuku lesingetende sesiyogoqa itende sesibafaka into okufanele ngabe mina mangifuna ukubafaka bona angibalethe esontweni ngifike ngibaqalise eclassini ukuthi ngithanda la ekhaya nigqoke kanje nenze kanje la ekhaya kodwa akulona ivangeli elizonifaka ezulwini lento yimi othandayo ngokwami ngithanda nigqoke kanje kodwa lokho akunifaki akunikhiphi kodwa akusho ukuthi umuntu akagqoke ustomach out ezesontweni bengenza iexample uthi umlungu ukuhlangana naye igqoka iphenti espa ehamba ngophaqa khona wakwami athi hawu bakithi elokhe pha lutho asinaka sibona ukuthi ugqoka iphenti asimnaka khona into enza ukuthi unganayo umlungu ngoba iculture yakhe ayibikho bikhona into ukuthi hawu madoda kwakhona into enyakaza akunyakazi lutho ngixoxela akunyakazi lutho awami akunyakazi lutho uyindlule nje uyibonela umlungu hawu bakithi wazolifaka iphenti umlungu awami akunyakazi lutho ngoba umlungu iculture yakhe mhlawumbe nganyakaza amalifakwe wena ngiyakhuluma nje mina ngahambisa indodakazi wami omdala lapha emhlangeni ngoba uma umuntu engabanjiwe uJesu akabanjwe umhlanga ingane nje mayikhulu mayingakamukela uJesu ayibanjwe umhlanga mina ngila ngisilo umfundisi othi hayi ngeke ahambe emhlangeni yoveza iTemple kaNkulunkulu cha yini engizombamba ngayo uma engakasindiswa akasindiswe kuqala bese banjwa uJesu mayingasindisiwa akabanjwe umhlanga abangizwa ngani manje ngihamba ngithi let me go and support babudladla ingane yami hey mangithi ngiyafika hey ngiyabona ke intombi zingena ngamaqoqo ziyangena simile ngamaqoqo ziyangena kwase kufike zasePietermaritzburg mangizokuthiwa ngapha ePietermaritzburg ayizaqhamuka nazo mazethi ngithi ngihlela ubani ubaba abafaye baphethe phela lapha mangithi ngiyabuka hayibo babudladla yibhandish Jerusalem alivelile uzubona hawu mayisimile nanibazi laba emhlangeni laba bangaqoki iphenti bakhona laba kodwa futhi bengafihlile kuyinto engaka nje kuvela nje inkomo injalo abayazi weJesu Kristu kushuthi ngangiqondene neqoqeliwe uyazi ukuthi ngixoxele 1 simila sibuka zona ngangiqala ngizalwa kaNongoma kodwa ngangiqala nosupport undodakazi wami eqala ukemhlangeni ngangiqala akaze ngemhlangeni khona ngisho udadewethu ogane ngakhona lapha enyokeni awu amen ngangiqala uyazi sengithe sesimile isikhathi sengiyabona ukuthi hayi seliyazula nekhanda awu amen seliyazula sengithi kulo engihamba naye ngithi mina cela ukuyolala mina emontweni khathele nje angikwazi lokhu ngibukana nomsangano lo cela ukuyolala ngiyezwa ngiyolala but kukhona mase sengiyolala emontweni ngilindene ukuthi baze baqede umntana mase ngiyolala emontweni sengixoxana ngithi yini lana yenziwe la uthe na yini ngithi mina ubonile nti kudlule zonke intombi kodwa akunyakaza kuvuka lutho amadoda bazoyazi le nto leyo ngithi akuvuka lutho sengiyabuza ke ngifuna ukwazi isecret ukuthi benze njani uyazi ukuthi ngase ngitholana kwathiwa before umhlanga kukhona intelezi abachela ngayo ukuthi noma uphakathi ungavukelwa imizwa ngase ngithi kusho ukuthi ba safe noma benje kusho ukuthi wonke umuntu safe la noma egadiwe kodwa khona nenye into abayithembile abayigadile ekebagadile nawe ngiya entweni ethi ukugqoka thina kwaZulu imndwangu zabelungu lezi akufanele sigijime ngazo ngoba ngizokubuza ukuthi kwakuthwala iduku enjani ekhaya uzongitshela inhloko kwakuthwala intombini inhloko cha kwaZulu mawususindisiwe gqoka kahle ufaneleke
thana uphuma athi umoya ingcwele yes. Ayingiphinde futhi. Thana uyibuka esibukweni athi umoya ingcwele yenze njani? Yes. Awuzufana nomuntu onjani odayisa ngomzimba. Kodwa ngikwazi ukuma ngikufunela umuntu ukuthi umuntu othandwa uKristu Jesu umuntu onjani. Ngoba siqhamuka kuma cultures angafani. Uma sesihlangene kusho ukuthi ngesikhonze kuyoma inkonzo sibhizi sithi asilungise ngendlela yami. Uma nga niyalahlana futhi sengiyathandaza ngoba sokhuluma ngelinye ilanga. Niyalahlana futhi nini? Ukubuke khona ngempela ngingaze kushunyelwe na kanjani. Ngoba ukubuka ukuthi amantombazana awathandana ayazondana nje. Amantombazana ayazondana ngifuna ukuqamba manga. Abafana nabafana amantombazana nje abesilisa abangcono amantombazana ayazondana. Umuntu aphuma endlini. Uxa uthi uphume kanjani lo? Uthema iphuma bekwenze njani nje? Ephuma endlini bekwenze njani bengekho intombazane ezomtshela yini lento oyigqokile uthi uyabonga nalamathanga wavezile kuyona into yokuvezwa into yasendlini le. Niyazondana nina sengaze kushunyelwe kanje loba niyazondana. Oh si live konje. Kangikhuluma iqiniso. Funa uyazi into okufuneka uyiveze nento ongafuneka ungayivezi. Nanokuthi ke into okuvezwa uyivezelana. Umyeni wakho usezobonana mawena njalo usuhlala uvezile. Yini ezomethusa umyeni wakho? Mhlawumbe ufika kwi-honeymoon. Nganijikela neso. Mina angikwazi ukunikeza i-dress code ukuthi dressa kanjani kodwa kufuneka uyibone na ukuthi ngathi semfishane kakhulu phela lo. Akasekho right. Engathi sekuvela nesisu la. Usuyabona ukuthi naso lesisa. Amen. Funeka kube stomach in ingabe stomach out. Ubathe uyabuka lamathanga uthi awona. Amtshela sathi usiyekana ukuzondana nina ningabantu besifazane. Mthethe yekana ukuzondana. Niyazondana ningabantu besifazane. Uyabona ukuthi nale Cliffledge khona bakhona abangayiveza kodwa lena lesijekwe ngayo. But all in all, naye loya weCliffledge nalo ngaqhokile udinga mangishumayele ngashaya into yakhe angiphakamisa uJesu bese uJesu kube yena oshintsha indlela yena agqoka ngayo. Umuntu ufila offended mawushaya into yakhe. Yabona nje mawushaya intombi uthena hawu dudlu ntombi dudlu ntombi kwasha wacima kaze ngishaya ingxole dudlu ntombi wami ngakhuluma mhlanga lesasikade ngavalelele now babudlali bese uthela uthandana bantu bese kuthiwa na ithi intokazi ngithandana noSibani uthi hawu usungazothanda lo muntu enencegele engaka ngesikhathi umgxeka isoka lakhe lo isesheli sakhe umuzwa ngelinye ilanga uthi wena uthandana nomuntu onencegele ethi ngithanda kwayona ke leyo ncegele yazi yona engichazayo
athi yona engichazayo kwaleyo ncekela angeke ngisalunga umuntu ongenayo incekela sengithanda yona incekela uthi kodwa lana namazinya amangaka zingovolo uthi uyazi sengichazwa yona kube kuyenza nami ngabe sesiyafana ngewakhipha ngibe neingovolo nami sibe neshape yeingovolo ngendlela engiyithanda ngazo zonke kwazona lezo ingovolo lezo ngoba mawufuna mawinsizwa bekudaba lwakho musuku lokubuza ukuthi unyundele omunye bekudaba lwakho then intokazi izokuthanda ngendlela wena ozi introduce ngayo kuyo without ukugxeka omunye umuntu ilento enza ukuthi emasontweni sibe umgode enganukanja ngenxa ukuthi amanye amasonto sithi masifika siwagxeke bese kuba yithina bodwa abaholi nabayongena ezulwini ngoba angazi ubani othi nginini eniyongena ezulwini sengiphoxile kulungile sifundile iverse ayi maningi ngiwakhulumile ngifuna ukuya entweni ethi everyone is anointed tshelo sethu everyone is anointed you cannot function up until God anoint you ngicela ukuvala ngalento unganyakazi sengiyathandaza hlala phansi amen ngicela ukuvala ngento ethi whenever you want to be greater you need to serve a certain anointing ngoba baba ngithandaza ngayo a certain anointing ngivala ngayo kanjani ngivala ngokuthi awukwazi ukuba anointed kanti awuzange userve kwesinye isikhathi uyaserve ugcobo uliserve uthothi wena you are bigger than lona kodwa uNkulunkulu athi serve lona ukuze lo bigger than yena uvele ngoba ngeke uvele ungamsevanga scriptural uCornelius awayengadumile kodwa ukuze kuvele into kaPaul kwafuna uthandile uCornelius so khona abantu abanjalo abangadumile kodwa abadinga ukuthi mawufika kubona useva bona kuvele into obizelwe yona uthothe yakhe inkulu now kwesinye isikhathi mawuseva a certain anointing ubonakala njengesilima but you'll become great mawuchecka manje ukuthi na why ingane zamanje zinje ukuthi ikhule ingazange ikhuliswe ngendlela thina sakhuliswa ngayo ayisevanga uyabona nje mawungachecka ukuthi nawe ukhule kanjani uzobona ukuthi kunento ongayisevanga inkingi uzoproduceana ungasevanga cause umuntu uyakhiwa before afike la kufuneka afike khona eksena ngithi sizule sifundele ekseni senicasukile sifundele ekseni sifunda ukuthi na wonke umuntu enze njani akabe nenhliziyo sathi makuthiwa abafazi abenze njani abathobe kuthiwa umfazi akenze njani akathobe kusho ukuthi mawufuna ukuya emshadweni iba nenhliziyo ethobayo mawungenayo inhliziyo ethobayo hlala nemali yakho angizwanga babudladla hlale phi ahlale eflatini hlale eflatini nani nemali yakho ngoba ufuna ukuthoba indoda kanti iBhayibheli lithe kuColossians chapter number 3 esifundile lathi konke lokhu kwenzeni la selithi kwenzeni ngenhliziyo la selikhuluma lento ukuthi ikuphi okuqala kwathiwa bafazi thobelani abayeni benu kusho ukuthi mawufuna ukuya emshadweni yiba nenhliziyo ethobayo mawungathobile ungashadi yekela ukushada mawungathobanga siyavala ngithi kwathiwa amadoda athandana kusho ukuthi mawuyindoda ningabacasukela amakhosikazi mawuyindoda yiba nenhliziyo enjani ethandayo mawungathandi hlukana nomshado ungangena entweni ongenayo inhliziyo yayo ngoba kufuneka userve before ufike kuyona umuntu uthena manje ngiseva kanjani ngizoba nenhliziyo kanjani useyintombazane yiba umuntu othobekile ungabe umuntu ongathobekanga ifunde lento ungakafiki kwi-office sifundisa ukuthi kuzodingeka kodwa ngibe usifazane onjani othobekile ngoba eziye zezinto esesilimazayo ziyi-1 abantu besifazane abashimile banemali eningi bahamba ngey'monto ey'nkulu kodwa baphakeme abanayo inhliziyo yokuthoba bafuna kuthoba amadoda manje indoda ayihlali nomuntu ophakeme ongafuni ukuthoba indoda ukuze ikuthandiswa ukuthi wazi wathoba manje indoda kwenzeka ingabi namali elingana neyakho kodwa inalo uthando uhlule ukureceive uthando ufuna ithobe esikhundleni sokuthi aningizwanga singcono ngisithandaza nje sethu uzothi makhelwane yiba nenhliziyo njethi yiba nenhliziyo khuluma nayo sethu uzothi yiba nenhliziyo makhelwane bese uba nayo into yokuseva ube nayo into yokuseva
when you are a woman use ukwiposition yakho kwangathi ngakhuluma nawo wonke umuntu wesifazane okhona la ungabi ukhanda lomtsheni wakhe ungabi nenhloko ethi wena utshelwa indoda ayikwazi ukuhlala nomuntu ongatshelwa ayikwazi ma umuntu ongatshela ungwesifazane manje ungakashada qala manje uthi mshado bye ngizoyihambela ngemonto enkulu ngizokwenza yonke into but umshado angiyikona ngoba angithobile angifundiswanga nentobeko vele ithi libeka indoda nawe uyalibeka ilibeka indoda nawe ulibeke ilibeka indoda nawe ulibeke ilibeka indoda izigcina ithula ibuke wena siyakubuka ke manje siyakuthi akodwa uNkulunkulu wami lempempelena kodwa iyofanini ngicela ukubuza babhambula akwenzeke ukuthi ngicela ukubuza madoda akwenzeke uma unosifazane okhuluma too much uzubuza ukuthi Nkosi kodwa umthatha nini khuluma abantu abashadile njalo kodwa Nkosi umthatha nini ngiphumule kodwa uNkulunkulu wami umthatha nini Jesu ngiphumule ngoba umuntu wesifazane onomuntu indoda enomuntu wesifazane okhuluma too much ongenayo inhliziyo yokuseva athi yababa le asha mthethe yababa le asha abanye bathi amadoda izinja amadoda ukuthi wena uyahlala lentweni yokuseva asiwayeke la ayeshaya abantu umuntu wesifazane akashawa nje hlobo asiwayeke laba bakhula kanjalo bekhula bebona ubaba eshaya umama bachanda impilo ngoba khona abenzi izinto beshaya abantu besifazane ngenxa ukuthi bakhule ekhaya kunjalo yabo so ake sibayeke ake siye kulokuthandayo uyampereza nje awuthobile ngoba nakho nemali ngoba nakho uphethe company mawuqhamuka kuthiwa yes manager yes director yes uphethe emsebenzini kodwa kwakho ake ngikhulume la izinto ade sikhuluma nje izolo no babshamase sibuya le kwampostoli umbuyazi amen kwi-birthday yakhe ngikhuluma into ethi number 1 when ungowesifazane unemali amen unemali uyasebenza akudalelwanga umuntu wesifazane ukuthi asebenze okay ngokweBhayibheli kwadala indoda ukuthi yona yosebenza yondlo wesifazane it's fine okay asike kanjani ngicela ukukhuluma nansi into sengiyasho nje ukuseva uma uletha uanti ngoba uyasebenza uanti usenze njani uanti wenzela ingane zakho ukudla angithi kusho ukuthi awusenaso isikhathi uzocela uanti ukuthi akenze njani akakusize kusho ukuthi ukusiza kuma duties akho hayi ufica indoda iyona ephekayo hawu uma ipheka ninobabili ingapheki nje kukhona nami hey brothers hey ugoqoza uphuthu ukhona umama sekamereni mayithi uyabuza kana kuthiwa hawu mama nazi ivakashi zika athi hey ngime isikhathi eside mina emsebenzini ngime isikhathi eside bambake wait a minute ibambeke nansi into engizoyisha number 1 when uqasha uanti ukuthi azosebenza awumqashela indoda yakho umqasheli ukuthi akakusize einganeni not indoda yakho ayikwazi indoda yakho ukuthi iwashelwe uanti iphinde futhi iphekelwe uanti iphinde ilethelwe izoguqelwa uanti uzogcina engena nasembhedeni ngoba kusho ukuthi umuntu osevisa ubaba la ubani uanti wena you are nowhere you are not available indoda isingene uanti esengena embhedeni usuyaqala ngaqasha uanti cha indoda ifuna umuntu onza njani othobekile oyiservisayo awuthi yababa ke le onjengo-anti yebo indoda ifuna umuntu onjengo-anti awucabange wena ubhizi laphana qhofu amakhompyutha ama-laptop qhofu u-anti uzoguqela indoda yakho uyiguqela nakho ukudla baba hayibo uyashiya awudlulile embhedeni uyahamba ngena u-anti uyodlula umbhede
akadulele wena. Hlukana nokushada. Hamba ngemonto yakhe enkulu uhlukane nokushada. Awu, ngabagive. Namadoda ndoda hlukana nokuthoba. Hlukana nokuthoba thanda. Yeke ukuthoba. Uyofica indoda isilokhu ilanda yebo mama. Manje yebo mama. Masifika khona lapha yana masifika khona masifika khona siyabuya ke emsebenzini kusho ukuthi othobile la ekhaya ngabona ngalelo langa ukuthi ubani othobile ubaba ngoba sathi mase sesongena phezulu ekamereni indawo yokushintsha yokujimela elokhuzana study room na masicela singena nje study room kusho kwakhona nje ukungcola wezwakala umama uhamba phambili thina silandela ubaba ngemuva umama uhamba phambili wezwakala umama ethi kodwa baba uklina kangani kwangcola la awuyila mandaya kushathaya hena basaya awame uthi baba uklina kangani kwangcola la hayi ngathi hayi ngangizohlala 3 days ngathi hayi kusho ukuthi uphunyukile umama uphonyukile hayi kwaqhubeka sihle hayi wosebuzise uyagwinyitsha sathi awusihla si right sihle mase sekuntambama sekuyaphekwa ese dining room lapha phansi lapha sekuyadliwana sihleli la sonke ezifamily sihleli awuqhofo uhamba nomunye ubaba mdala ulingana nomama cha mina ngengane ulingana naye lo mama wala ekhaya yabona ukuthi uyi age yodwa nobaba wala ekhaya hayi ukushare izwi ke manje sekushare iqhofo ukushare hayi bese kushaya impela kushaya u10 share izwi yabo share izwi bese zwakala umama khona etafuleni hleli sekuyithina yimi loba bengihamba naye unokhuzana umama wekhaya nobaba wekhaya sishare izwi siyashare izwi bese ethi bawudladla umama baba hamba olala ngizofica phezulu ubaba yebo ma wayiphakama ekhuphuka ama steps eyaphezulu ngathi bengizohlala 3 days kodwa indawo lenje yakuhlaleki sengiyahamba ngavele ngacreate into ukuthi sengibizwa emergency sekufuneka ngihambe ngoba ngiyabona ukuthi environment enje uvuma kanjani inhloko yomuzi ukuthi ikhushulwe umama bese ithi sinhloko yomuzi siphezulu isala umama nendoda enye ngiyeka ngingane mina nendoda enye same age nenye indoda basele bashare izwi phansi indoda ileli yahonqa buyafika nobuthongo ushiya umfazi wakhe namadoda phansi bafethu ukuba nemali kunganenzi ukuthi ngigqoka amabhlukwe nibe ngamadoda seva kuze kusunguma umnyeni wakhe ethi wangifica ngelutho but lokho engiyikho ngakhiwa uyena ukuze udunyiswe emasangweni kudingeka ukuthi ube uhlobo njalo oluhambu losisevayo nina nisekho abantu abanjani niyo ukuthi ungancengi indoda ungadlali indoda cela ungibuye we ungancengi indoda sanibona nibongancengi indoda nishadile ke njengoba ningancenga amadoda nishadile uphi ubaba wengane yokuqala awumncenganga uphi ubaba wengane yesibili awumncenganga ngithi uphi ubaba wengane yesithathu awumncenganga uphi ubaba wengane yesine awumncenganga unjani manje unjani ke manje unjani hlenya banjani mabenjena abashadile ngoba bona wonga ngincenga indoda umunye umuzi enamazinya u32
Ninjani manje nje? Uhleli wedwa manje selokhu ubakaza. Sekuze kuphela no-2023 angilotsholiwe. Naku kuphela unyaka angilotsholiwe kanti silotsholwa nini? Uyalotsholwa nomuntu oyiphakemisayo. Uyalotsholwa unompempe. Awuthi yababa le Asha, awuthi yababa le Asha. Bese uyasho ukuthi ngidli njalo. Uyozuba namadoda amaningi. Ingane ezu5 enezibongo ezihlukeneyo. Yini yake mawusuthi uyahlehla manje usu5. Awuhlahleke naxatshaniswa yini nalo. Yazi nje kodwa yazi yayingekho ngempela into yasixabanisayo. Lona yena ayi uyazi ngempela kodwa naye futhi yayingekuyinto engayingakwazi ukulunga. Lona yena awuthi yababa le Asha yona yababa. Seva uzophakanyiswe ngokuseva ngomsevayo. Yabona indoda uma isithi ngakhiwa yilo wesifazane. Wonke umuntu usuke esethi wow. Ethi ngakhiwe lo wesifazane sebusha indoda ukuthi nakuba nje awaso happy ubaba Shamase masikhuluma mama Shamase ukhuluma kahle ulokhuzana baba Shamase ngawe amen ukhuluma kahle ubaba Shamase ngawe ngashara kancane baba Shamase ngayishara intathe sixoxizona uyazi baba Shamase uthi lo mfulo wesifazane mina ngeke ngilunge mina uthi ngeke ngilunge abasifazane belaba abahlanya emakhaya uthi mina owami umfazi wangibekezelela ngisaphuza utshwala ngimthuma ubhiya nganqabi ngimthuma utshwala ngimnikeza uplastic ayobuthenga abulethe uthi-ke uyabona ke manje sengisindisiwe sengiyakholwa kodwa njengoba sekholwa ubani owenza leyo nto unkosikazi wakhe and manje ukhuluma sigcwele emontweni sibuye eshow sigcwele emontweni ukhuluma ngomkakhe kahle uthi mina umkami siyezwana nje ayikho into awami ayikho into uthi uyasebenza nami ngiyasebenza kodwa ngiyakwazi ukufana ukuthi angifakele imali ukuthi angasho ukuthi abuze ukuthi kodwa imali iyasuka ekhaya eThekwini yokwenzana imali eThekwini kodwa egcineni uzoyifaka wezandile hlala phansi sesiyathandaza mntanami hlala phansi zandile hlala phansi sesiyathandaza hlala phansi sesiyathandaza hlala phansi mntanami yini yababa le Asha ya baba ngicela ungibuzele lo sethu zothi ngoba ikhanda lakho linjena nje awuncenge wena ukuthi nje mina angikwazi ukuhlala nento ngaphakathi angikwazi ukuhlala ngikhuluma right there nje khona lapho awucheck ne coast awucheck nokuthi kunjani awuvela ukufu asibengeyawo awungcono khona umuntu wesifazane othi kunjalo yilo khona osho lapha emuva othi awuyini inkosi yami uthi yini impela ukhona oyedwa wesifazane abanye sebengibuka kabi nje kodwa uBishop ubethe uzokhuluma ngeleadership amen yini le ngikhulume ngayo kuyona leadership le akusona leadership engikhulume ngayo abafowethu mina ngithi sicela sibuyele emasisweni siyokwakha abantu abazohlala emzini yabo ake sakha amadoda azothanda amakhosikazi ayathobe awathande kuze kukhuluma ubaba Shamase akhulume kanje akusiyonto elula ukuthi indoda ingakhuluma njengoba Shamase ikhuluma ngawe njoba nje unje wena asiphamsene izandla sesiphamsene phezulu ngiphoxile namhlanje nizabuya ngolesithathu emthandazweni niyabuya ngesonto
Asiphambe izandla worshippers. Semthandazweni egameni lika Jesu. Isekulungile lapho. Ungofanelwe. Ungofanelwe. Wena wethu ungofanelwe. Akuyona yami. Asiyami. Ungofanelwe. Awabo. Ungofanelwe. Wena wetwa, wena wetwa ungofanelwe. Nkosi uJesu. Ungofanelwe. Ungofanelwe. Kuwe wetwa ke. Jesu ungofanelwe. Ngifuna sonke sikhuleke. Yabona Nkosi ngiphi inhliziyo yokwenza konke ngeexcellence ingadingi ingconyo. Makhoshana helabasaya. Ngiphe inhliziyo yokwenza konke ngeexcellence ngingadingi ingconyo. Na. Ngifuna sisho sonke bese siyathandaza abazalwane. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Oh, Shandamaya. Hey. Mikataya Henamaya Hilabasaya. Bayete Jesu, bayete Smarate. Ah, moya ngcwele sisho ngokuqina. Wewe. Bandla likaThixo sithi ungofanelwe Jesu. Ungofanelwe. Lift up your voice, ungofanelwe. Ungofanelwe. Kuwe wetwa. Ungofanelwe. Jesu, wena ungofanelwe. Ungofanelwe.
Stand as a song and open your mouth and pray in the name of Jesus. Inamaya. Oh, my God. Oh, masakiwe nguwe. Sitting material. Lukashandaya. Moyo ngwele. Moya ya kulukulu. Hey. Bayete. Shanamaya. Shape us, Lord. Build us, Jesus. We need you, Lord. We need you, Jesus. We need you, Father. Bayete! Bayete! Hallelujah! Oh, Jesus! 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 Build us, Jesus! Shape us! Renew us! Mayete! Mayete konya mayesu! Mayete twala la pagate! Mayete wunshu! And I shot you 3,000 years ago! Mayete! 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 Shanamaya kushatai. Oh! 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 Mayete! Ushataya ela basaya. Ikataya. Kushamamanda la prosaya. Mayete! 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 We need you, Lord. Mawipete mali yokona wesa na wesa na mali yokona mawipete tini misha tina imisha
Eza nomnikelo kubonga. Siwe. Imihla nemihla. Siwenza. Thina imihla thina. Yonke imihla. Siwenza Hallelujah. Thina imihla. Yonke imihla. Webasalwane sithi thina imihla nemihla sikwenza siwenza thina imihla sikwenza ake sisho kakuqina thina imihla yonke imihla sikwenza nkulu thina imihla yonke imihla sikwenza Phambi izandla zethu umambuzo zothandaza egameni lika Jesu. Everyone namhlanje may God richly bless you. As a prophet of God and a prophet of this house, I decree and I declare upon your life. Kuba uNkulunkulu makahlangabezane nesidingo sakho. Ngiyadedela izwi elivela emseni kaKristu Jesu. Ukuba iminyango evalekile mayivuleke empilweni yakho. Kusukela namhlanje mawungena ugula la uNkulunkulu makakuphulukise. Makalibuka udaba lwakhe alisondeze eduze kwakhe. Libe kwi-attention yakhe. Ngiyadeclare namhlanje ukuthi nanoma kuthiwa imuphi umnyango akade ufisa ukuthi uvuleke, may God open that door for you in the mighty name of Jesus Christ. May he do it, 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 may he do it. Isitha akade zama ukuvala masahluleke. Amadimoni akade zama ukukuvala empilweni mawahluleke. Abathakatha akade bezama ukukuvala empilweni mabahluleke. Omakhelwane abade bezama ukukuvala empilweni mabahluleke. May you rise upon your situation. May you rise upon your circumstances. May you rise upon your problem. May you rise upon everything empilweni ekuhlukumezayo. As a prophet of God, ngiyakhuluma ukuthi mawuphumelele. Isandla sakhe sikuthintayo ngesandla makumultiplyayo. Ngegama lika Jesu makube khona increase kukhona. In the mighty name of Jesus. Let me decree and declare ukuthi phezu kwempilo yakho kusukela manje mawungawuphethe unyaka uphethe kunosiza empilweni yakho. uNkulunkulu akalethi joy. Akalethi joy empilweni yakho. Akalethi joy kuma finances. Xosha yonke into edlayo. Edla imali zakho, I commanded thou evil spirit. I command even ama grasshoppers lawo athatha intethe isikhonyana locust in the mighty name of Jesus to pack and go kuma finances akho. Maka
mayilondoloze imali yakho uNkulunkulu kuze kushaya uJanuwari. Maxosha izinto engafika zizoqeda imali ekhona empilweni yakho. Phambi sezandla zakho vala amehlo. Baba egameni lika Jesu Kristo waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele phakathi kwethu. Sibonga uNkulunkulu onomusa ithuba, uNkulunkulu osinikeze lona baba wethu ongcwele ukuthi sibe ingxenye yale message yakho baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Inhlelo zakho baba wethu ongcwele asifani nezethu. Siyabonga baba ukuba wena Jehova usuku nosuku uyakhulumisana nathi uNkulunkulu wethu ongcwele. We thank you for the message uNkulunkulu wethu ongcwele, imessage baba wethu ongcwele esifundisayo baba ukuba masithobe njalo uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba uthi wena Jehova bathobile kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele bayokuthotshiswa moya ingcwele ngemisebenzi yabo. Baba sithobise njalo uNkulunkulu wethu ongcwele ngaphansi kwalolu gcobo uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu. Sibonga uNkulunkulu wethu ongcwele uhlelo lakho olenzile uNkulunkulu nomusa wasidesignela lona baba wethu ongcwele. Asilwenzanga ngokuhlakanipha kwethu kepha kube ngamandla akho. Moya ingcwele esikudlile uNkulunkulu nomusa makufane nembewu baba wethu ongcwele wele emhlabathini ovundileyo. Masigoduke uNkulunkulu wethu ongcwele sihlukana kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele sigcwalisiwe ngamandla kamoya ingcwele esiwamukelile uNkulunkulu wethu ongcwele. Amandla ogcobo baba wethu ongcwele oluphakathi kwale ndawo uNkulunkulu wenkazimulo yonke makubonakala uNkulunkulu nomusa imisebenzi baba wethu ongcwele. Masiphuma kule ndawo masingaphumi uNkulunkulu wethu ongcwele sifana, kepha masiphume uNkulunkulu nomusa sibonakala siguquliwe uNkulunkulu wethu ongcwele, sithobekile phambi kwakho baba wethu ongcwele. Sithobela uthando lakho uNkulunkulu wethu ongcwele osiphe lona baba wethu ongcwele. Siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sesawuphuma manje uNkulunkulu nomusa ngamunye ngamunye baba wethu ongcwele, singene singafani nokuba sisawuphuma. Siyaqonda uNkulunkulu wethu ongcwele ukuba wena Jehova moya ingcwele ubukhona phakathi kwethu. Sebenza uNkulunkulu nomusa kithina ngamunye ngamunye sesawuphuma. Ubusise uNkulunkulu nomusa umsebenzi wakho baba wethu ongcwele egameni lika Jesu kanye nemndeni yethu in the mighty name of Jesus. Thank you Lord.